Sanibonani yaphinde yahlangana futhi unyaka lomusha unyaka 2024 igama usihle ngelento elimkhize ufana noqhamuka phansi le emashwase umfula ngophuzayo ulovu luhlangana nongwane mase hlanganiswa isenhlanganweni sila emhlanga ku podcast affirmation sizohlala phansi sixoxe nentokazi umculo kaMaskandi phinde futhi ibe umsakazi umculo wesintu isigiya ngengoma okhosini FM. Ngicela ukwenzulela usisi Bingelela Mpanza, Bingelela Mpanza, Bingelela. Ngiyisa. Ngiyabingelela, unjani Gubela? Sikhona sesinjani. Ngikhona. Wamuhle unyaka waqala kahle. Yeah, qala kahle unyaka ngifake intweni vele ngegama lakhe. Igama lakhe. Umsebenza. Bese sifanele nini sasatshela sasiqoke red. Lalela nginemoya ngidonsile nje ngathi ufuna ukufana nawe namhlanje la ayike ntombi ake sixoxe ngifisa ukuthola kabanzi about wena ukuthi ubani uBingelela. Ngithi uBingelela intokazi yakanongoma intokazi yasematheni kwaGugu uthandayo intokazi ekhulele emakhaya ya suke nje khona emakhaya bonongoma kwathiwa ngibingelela ngethoko kwami ngisesesiswini mama wathi hayi ukhulela uBingelela lapho kwagcina sengibingelela njengoba ngibingelela nje namhlanje isizathu angifuni ukuthi uzofike lapho ufuna ukusheshe nje nguphi isizathu ukuthi wathiwa ngibingelela ngani umama wayehamba ibingelela bonke abantu sawubona ekubingelela nje ngakubona qhweba ngale umakhaya sawubona mama kuthiwa akubona ekubingelela so ngase kuthiwa ngibingelela ke nami ngafika ke ngaqhubeka lapha ngabe nyatheleni zakhe mina ngiyabingelelana ke nje noma kuthiwa ngiyibone la eThekwini kunestyle sokungabingelelana abantu bakhona hayi bayazazi indaba zami umuntu nje ubuka kanje hayi mina ngiyabingelela sawubona hayi ngibingelela nje wafunde emakhaya ubingelela yebo ngiyabingelela nginobuntu ngiyabingelelana kimi ukubingelela kuyisayini yokuba umuntu kuyisayini ukuthi unobuntu ukhuliswe ekhaya ngiyabingelela nje ngihamba nje abantu ngiyabingelela umuntu nje obungibona nje umsebenzi wami ngihamba ngibingelela isizwe ngibingelela abantu endaweni zonke ngomculo wami nangimanje phambi kwemic mangibona imic nje ngiyazi into yokuqala engenzayo sanibonani uyayibona lento so i-crowd siyibala leyo nto leyo nangu uBingelela usezelwe wakhula awusithatha usibeke ufunde mabengena phezulu kwenzakalani after isefunde mabengena phezulu wasengisimbone usaziwa nje sesihlezi naye la ngifunde ekoleni zangakithi kwaNongoma primary yakhona nase high school ngaqhubeka ke ngokukhula ngahamba ngayo ngafunda khona kaNongoma futhi ngenza iPR le mthashana yakhona ke ngaqeda lapho ngasuka ngayami kokwenza music njoba sengenza umculo njengamanje ngase ngicina ke sengise radioweni ngakwenza ukubili nomculo ake siqale la emculweni noma before even umculo khona la wasebenza khona kwenzakalani before umculo hayi lutho ngihambile isikhathi ngihambe kakhulu izinto akubanga lula akumananga nje ngafika la engifike khona namhlanje njengoba ngisho ukuthi ngiqale ngenza iPR emthashana ngabuka ukuthi okay kahle kahle noma ngikwenza konke engikwenzayo ngiyakufunda engifundayo okunye angikuthandi ukwenza kahle kahle ngifuna ukucula ngokwesifiso sami washo ukuthi ke umuntu umezalelwe ekhaya kithi ngathi kunjani asibona abantu ebebengcono besingenalutho kodwa babami benakho leyo ke ngingashonisela ilanga mangochazela ngayo kodwa babami benakho uma bengenalutho ngisho njalo nje ngithi uma bengenalutho konke ebengikwenze empilweni yami bekufanele ngiqale phansi akusikhona ukuthi kufanele engikutholayo ngicabangele mina noma bethiwa ngithola umsebenzi bele ngithengele mina imoto kumele nginake mina kufanele ngiqale emuva ngiyabona so ngakubuka ukuthi ukufuna ukucula ngenze zonke lezi zinto engizenzayo
angeke ungisize ngalutho ukuba actor ngeke ngenzele lutho ngeke unginike imali ngokusheshsha kufanele ngithole umsebenzi iPR le ngiyenzile angakuthola umsebenzi ngokusheshsha ngahamba ngayo I remember bengenza ake ngihlehlise ngibuse grade 12 grade 12 ngithema ngamenza vele sengiu auntie emakishini ngenza grade 12 ngeke ngisebenze emakishini because beginezinto ezithile engifuna ukuzenza ukuthenga izicathulo zesikole ukuthenga uniform zonke lezi zinto lezi because ngishela athi umama bengenalutho ubaba benakho kodwa ke ngiyitori zakhona kaze kusihambele kahle so ukukhula kwethu akubanga kuhle kubenzima yonke into ekhuleni ngiyasebenza la ngenza grade 12 ngaqeda ngase ngiyokwenza iPR mangisuka lapho ngafuna umsebenzi ngaqeda grade 12 ngahamba ngayokwenza ama audition ngathola ukuba umsakazi but before ufike lapho ungixolele mhlawumbe ukuthi angithola kahle kodwa ngithola ukuthi engazi ukwaba angazi sizofifana noma kodwa udayisa ngeenkukhu something okay kule ngambuza noma yini khona esikole ngeenkukhu ngiyenzela ngicabanga ukuthi lapho sekumanje okay kumanje ngihambile ngaya Pretoria ngafela khona ngaqhubeka ngayo auntie kwasho ukuthi kuyangistressa kakhulu ngifuna ukuba umculi after isikole nje yonke into ngiye ngathi ukusebenza emakishini ngabona ukuthi kunemali encane futhi kuyangistressa nje nakho kuyangicasula akuyila ngifuna ukuya khona ngabuya ngakwenza i-recording nansi le ndawo lapha nethiwa Sendoza athi craft center ngenza recording ngabuya ngathatha i-demo yami ngaphusha ngayo kwahlangana nathatha iKZN Music House biphethe umbongeni ngema nakhona ngahamba kahle kodwa khona sengidlala emaradweni TV ngivela ku TV ngihambe nje unyaka bakazama ukubani ngasiphozesa 2013 14 yeah around lezo ikhathi lapho unawo umqondo ukuthi one day ngifisa ukuba umsakazi noma nje ukuthi isegemini ngike na audition yakho ukuthi ngiyazi ka audition ngathathwa ngayeka qhubeka ngasebenza ePretoria angicabanga nje akukho kakhulu futhi ukuba umsakazi into engifuna kakhulu ngifuna ukuba umculi ngifuna ukuba i-actor kodwa ukuba i-actor ngiyabona ukuthi kude nami i-TV nami ngiyabona into eqhelelele la ngicela ukucula ngoba ngiyabona abaculi uyakwazi ukucula wedwa ubhala ingoma uqede wenze yonke into wedwa ukwenza ukhatha istory sami sibe short ngabuya ngeza ngasebenza emayini bese processor ilahle serious ngisebenza khona for 5 years ukhukhu mine ukhukhu sebenze khona for 5 years bese process ilahle bebelimina thina siluwashe silidayisa so bekuyigaba nje enkulu kakhulu South Africa ngicabanga ukuthi abantu bayazi abaswebe mining kakhulu ngisebenze khona for about 5 years nakhona bengiphoxeke from i-radio kuningi kakhulu ngike ngasebenza khona for I think it was around 4 months emsakazweni ngayeka-ke ngasemba semayini nakho-ke la sengidayisa khona iy'nkukhu emsebenzini saxoshwa kwaphela umsebenzi saxoshwa sonke masiphelele umsebenzi ngase ngivula ibhizinisi lokhu ukwazi ukuba khona into yeah because ekhanda lami anginayo into ethi mawusuke uphele lokhu kumele ngiyeke kumele uye uhlale phansi ungazokwenza khohlwa anginayo nje into ethi makuphele lokhu kumele ngiyeke or lokhu ngibalisa ngithi ngizoshona anginayo into ethi ngicele kubantu ngicele umuntu ukuthi nje anginayo into enjalo ungangipha nje mawungiphuhalela ungipha wena angisukhangezile kahle nakho kusufika la eKZN Music House kwenzakalani because ngiyabona ukuthi release lapha khona ingoma sibingelela album yonke phela yeah ayihambanga kahle kodwa yahamba kahle ngokwe level yami yeah oqala ngiqala yahamba kahle kwe level yami abantu baqala ukungazi ngale album nje umculo wamadlala yabo nje le ngoma
nawe mhlawumbe awuyazi ingoma yami kodwa mangidlala manje uyayazi. Yes, uyamangala ukuthi le ngoma ezami khona kwenye event ababengibizile ngifike ngiyacula khona umunye nje ubaba wazi wahlala nje duza ngoma wathi wena ngempela nocula leli yaculo. I was like imina hathazi iconi ngiyalaza ngiyalithanda wena ngempela oculayo. Kodwa ngibuza ngishiftile from African jazz ngazokwenza umaskandi. Ngifuna ukuya lapho ukuthi kwenzakaleni. Because omunye uzothi hey umaskandi wazwane ebhadi. Basho njalo ungayisho leyo nto basho njalo. Bathi hey ngabe nje umuntu yini uma umsakaza ecabanga ukuthi sokumele enze umculo wamaskandi. Abantu yazi abantu bane-enga abantu bane-enga. Usho kanjani leyo nto leyo ngisebenza ngiserious ngiyasebenza uzongitshela ukuthi ngicabangile italente lami ngiyasebenza la mangabe usuku nesikhathi nawe ngimo ngesikhathi sakho sebenzise italente olipho uNkulunkulu musu kunabo omunye umuntu ngiyafisa nje abantu bebeyigeza inhliziyo ngaleyo nto ukuthi mangabe usuku uphiwe into isebenzele musu ucabanga ukuthi mase ngilapha yana ngifike mistake. Tshela mina umculo maskandi ngingene bona ngokucabangela ukuthi ngiyenze African jazz isikhathi eside and ngiyibona ngisebenzela kwispace engikuso njengamanje ngisakaza umaskandi ngibone ngifike ngathola ukuthi abaculi bamaskandi bancane. Ngathi ke eke ngithathe le thuba nami ngingene ngwenze ngibona ukuthi ngizofika nami uphumehluko. Bakhona ondoni bakhona obusela oDr Buselaphi iyashoda and bacula ngempela bosisi engibabala la nabanye ngibakhohliwe nothandeka baningi kodwa kwiposter nje mayiphumile iposter ukuthi iMaskandi festival ufica khona ama-artists awu-2 kuyenzeka engabikho at all imbokodo. Uqinisile khona sesahlala nabo lana amayelobonza ngempela ndawo beshoda iposter exactly iposter iba noyedwa ababili okanye angakhona. So awusho usukhona kuMaskandi ngibonile ukuthi ukhiphe EP last year ibe njani abantu kwamukela nje ukuthi because abantu bakwazi ubingelela lo ucula lwamzwilile loyana njengoba nami kwazi ucula lwamzwilile na usungalana uyazi impilo yaMaskandi njani abantu bakhona indlela njalo uwamkeleke kanjani. Babhuli ngiyadlala abantu bamaskandi bacabanga ukuthi especially abalandeli bacabanga baya-owna lento ngamaskandi bacabanga la angazi kanjani bacabanga kodwa nje angazi bacathe yabo leyo nto leyo kwesinye isikhathi angazi uma ibhekana iyahlukumeza kakhulu. Iyahlukumeza ukuthi-ke ifica thina asenzeli isikhathi esiningi ukuthi uzothini mangenza into nje mangubekela lokho etafuleni ethi uyakuthatha or akuthathi angazi so ngiqhubeka mina line yakho uyongijoyina mawuthanda ungathandi yekela. Umculo wami ngiwufakile ngawukhipha ngireleasile ngawufaka online ngawufaka kuma radio stations uhamba kahle kakhulu. Njengamanje ngipheka enye iphika maskandi. Ngiqedile nje ngicabanga ukuthi sizoyirelease ngekudala senze music video siphushe kakhulu. Ngicabanga ukuthi yona ezohamba kahle okudlula le ebengiyikhiphile ngoba bengiqala vele ukwenza umaskandi bengisezwa nje manje ngobhobho sekuyashona yena. So awucabanga mhlawumbe ukuthi abalandeli bamaskandi noma abanye abaculi bamaskandi bazothi uzoba nokwenzelela because wena usakaza umaskandi uphinde futhi uzocula. I'm sure sukubeza vele la ukukhona ku social media ayasho and ngiyayithola ikhalazo zabo akukho kwenzelela okwenziwayo akukho ngicabanga ukuthi nje ingoma yami iyadlala kani umaskandi usho umaskandi. Asenzi ayikho into eyenziwayo kuthiwa ngoba wena ubani ngicabanga ukuthi noZimdola uyacula khona nje ingoma kaMaskandi ayikhiphayo nayo siyadlala nje ngoba siyidlala ngoba ikhona system ukuthi kufanele idlale njengezinye ayikho into enjalo. Asidlule phambili Zilwanda xoxa njena about uqala wakho music and so forth
uqala phela umbongengelo usanda kudlula emhlabeni ngiyacanga mhlawumbe sinawo umuntu wathinteka kwafika kanjani kuwena ukuthi umuntu ongifaka ngaphansi kwephiko lakhe angisekho and so forth? Ngoba kuhlungu futhi amaciko amaningi eMzansi alimala nje amaningi kakhulu ngiyabona nje othandeka Afro Soul nomkhwenyana wakhe Sabelo sibaningi no drama ulo untokazi lo ngizokhumbula igama lakhe uZulu drama abantu bonke amaciko baningi angazi ngabana ngithini umbaba umbongeni ngemsebenzini amaciko amaningi ala eMzansi mina njengomunye wabantu engisebenze naye ngaphathe ngathuka kahle mangizwa kuthiwa udlulile emhlabeni ngingayibona lento futhi ireal ngoba uvelane kushone labantu laba yazi angazi ungalindele understand angisho ukuthi khona into ofanele ukufa kodwa nje uyayethuka uma usuzwa kuthiwa bana kodwa nje kwababhlungu ngifuna uqoma amanga kwasho ukuthi ke isikhathi saNkulunkulu awukwazi ukusivimba mase sifikile kufanele samukele siqhubeke futhi nempilo ayikho nje into esingayenza Ubingelela angena kanjani eradweni? Hayi eradweni ke ngingakutshela ngina kanjani isongo of the year angazilutho ngayo mina ngangenela competition eyenzekalayo every year with Mahlangu ngangena ke ngaba ngomunye wabantu abathathwayo uyavota lapha ke kuyenziwa kanjani konje ufike nisende into ama voice what is it? Voice notes voice notes we email hayi nami ngenza ngasenda ngalala emsakazweni uthola kuphi la sekhaya uzothola ekhaya ngidilize emsebenzini ngalo sathu sana ngidilize emsebenzini I was like kuphuma ephepheni bangifonela abantu uzule yini ukuthi ukuphume ephepheni ukuthi nakufuna umsakazi ngithi umsakazi bantu umsakazi wakho ngithi hayi mina lo bafuna mina bathi hamba faka ngithi kufuneka ini bayangitshela ukuthi kufuneka usende ilento zana ngaze ubani minutes hayi ngathi kwakuyinto encanyana nje bathamba oyenza ke ubuse uya-emaila kule email ngathi sendani leyo nto leyo ngihambe ngokwenza leyo nto leyo ngihamba ngayorekhoda ke khona lapha estation sangakithi ngangena laphana bangenzisa bangirekodisa ngayithatha ngayisenda emsakazweni ke kwavotwa abantu bangavotela ngaze nga-shortlist ngaphuma ke ovelele ngabona abanye base ngiqhubeka ke ikhona interview engangayifunda yakho kusho ukuthi wena uzowina osunayo vele kwenzakalala mangenza into ngizitshela qala anginandaba noma bethu ngizuyithola leyo nto anginandaba ngiyasitshela emoyeni wami ukuthi imina ngisuke ngenzela into umoya into yami konke okukimi kungiphekezela ukuthola leyo nto noma abangitholi noma ngikuthola angibe nesizwe khona manje nje amashini kade ngiyowenza e-TV amanye wamathi eminye imidlalo e-TV emabona kude eqhubeka ngiye laphana nginomngqondo ukuthi hayi mina ngizothatha ngaphe ngakathatha Azingaphoxa bathi ngisuke ngitshelile ngisuke ngenzela inhliziyo yami ibe nayo lento ukuthi leya nto ngizoyithola not ukuthi kusuke kukhona ukwazi ukuthi mina ngizothatha no wabona ke ekhaya bajabula bamnandi kanjani usunokuqala ke usuyongena emsakazweni omkhulukazi uKhozi FM SABC nje uzofuna nje ukukhuluma on their behalf hayi okuthina ubingelela kakhulu hayi sitshela nje ngo day 1 nje labekufundisa imishini yakho lapha I'm sure ukuthi usunalo ulwazi kodwa nje usithatha usibeke hey yona nto eyabanzima nje yangithusa ngacishe kabele inhliziyo ngithi yey ngizofika kuthini la rento kulo kanje but ke ngaqhubeka banesineke kakhulu bonke abantu abalapha ngaphakathi bayakusiza abasebenzi bonke abanye abasakazi bangisiza bangisupporta to this level basupportive kakhulu Ngiphinda ngikhumbuzise igama kusihle ngelentweni Mkhize sihlezi noBingelela uBings Mpanza umsakazi woKhozi FM sigiya ngengoma phinde futhi ashawa Maskandi sihlezi nalana podcast affirmation sisemhlanga dadewethu ngiyacabanga ukuthi ngale kathi usafika bakunikeza ama-slots lawana amancane just ukuthi baqale mhlawumbe bakujoyeze nabalaleli njalo njalo
Kusungena kuyisho enkulu kangaka abantu abahlezi bekhuluma ngayo abantu ababulalanayo ngomculo odlala kuwona kwathini kuwena lokho ngoba ufika laphana ukhona ubheka mkhulu noZimdolo kade ekhona noChatha njalo. Ngiqale nje ekuthenini emsakazweni futhi ngicabanga ukuthi yonke indawo ayikho into encane ngoba mangiqala ukufika khona ngangena kwishow sekuntwelezansi kumina ayikho into kukhulu konke ngathi mangiqala leya show ngambona uNkulunkulu evula amasango kakhulu ngayenza throughout the year namhlanje ngikusikiyane ngoma ishow enkulu nakhona ngiyajabula nje kakhulu njengoba kade uchaza nje ukuthi kade kukhona oza kwethu abakhulu abaziwayo South Africa nje yonke canda phesheya kweyilwandle nami ngikhona lapho uNkulunkulu ngimbona esebenza ngenye indlela unamandla kakhulu ngoba uyibonakalise nakumina nginyelutho. So mawufika khona ukubanga lapho uthi hayi ngeke le show lena inkulu kukhulwa ngayo abantu wafika njengoba wena nje njengoba namanje sasawena akubanga khona ukuthi mhlawumbe uzothola sunezitha njalo abaculi baMaskandi noma abalandeli bephinde futhi besolane ukuthi kuyagwazwa emculweni emarepeni fanele kube njani zonke lezi zinto asifika ngona emqondweni ukuthi uzobhekana nazo uma ubhekana nazo why nje uzokwenza kanjani. Akukho okufika empilweni yomuntu ngephutha uNkulunkulu usinikeza izinto ngoba sukazi ukuthi uzokumela futhi kulingana nawe noma bekuthiwa yini ayinikeza wena kufanele kodwa konke ukwenze ngokukhalipha nangokuthobeka phakathi kwabantu ngoba akekho umuntu odelelekile futhi akekho umuntu engathi ufanelwe ukuthi ningafane naye nilwe naye noma ukhulume izinto ezithile kuyena. Mina ngithathe yonke le nto ngiyiphendule ngiyibhekise ukuba kuthiwa yimina engihlaza kubantu kubantu yimina engenza izinto ezikhuni kubantu ukuthi bengathini kimi. So ngibanikeze ubingelela othobekileyo ngokwemvelaphi yami lapho engiqhamuka khona. So bonke abantu indlela engiyiyo baphendula ngayo kumina angaze ngeze ngidibane nomuntu ongihlukumezayo ngokwenza le show. Okay. So so far so good singasho kanjalo. So far so good. So njoba nje ukuleya show siyazi ukuthi ishow enkulu emaceleni mhlawumbe khona okwenzayo business mhlawumbe ngizwe ukuthi uzama acting njalo. Yeah mina ngiyenza izinto eziningi ngiyahlanganisa uzongithola endaweni eziningi uzongithola ngenza business ngiyenza business zahlukene nginane indawo edayisayo ngine fruits and veg ishop edayisa ama fruits and veg yonke into ngishihamba ngokwami nangokuplana kwami ngise happy. Okay, ake sikhuluma ngendaba ama social issues nje kancane. Siyazi ukuthi sengithe ama social issues kanveze ngizofuna nge social what we call bese kuno Facebook o Twitter obani nembe awukusebenza kahle kwesinye isikhathi futhi abantu abashaya ukhona ongaphawula ngakho ngibuza ngayo ngoba recently kunezinto ezikhona on social media ezibhalwa abantu abafana njenganawe njenganami abantu ayengithi abantu abaseyintweni njenganawo neseyintweni uthola ukuthi ziyabuya lezo zinto lezo zibuya sezizimbi kakhulu mhlambe sezithatha okuthize kubona. Mina futhi ukuthola kwena ukuthi unakho yini ukuthi njengomuntu osaziwayo ufanele uma wenza izinto noma ubhala something uthi uqala uyifunde eqala ngoba phela izobhala umhlaba wonke singagcini sesizwe kuthiwa ubingela usiyaxolisa useshayisise phezulu singaya kade sibhalele imisho ewu4 ngezulu ebhala useshayisise ehebe ngalo awungitshela bese ngoba I'm sure uyazazi into uyibona senzakala and isabalimaza abantu abawusaziwayo njenganawe kwenzakalani so sekutheni kwena uma usaziwayo ufikelwa into umsana ukuthi ngiyibhadlaza lento and then later sesol iphutha lemntwini. Yeah, umuntu wonke unaphutha nami nginayo into engayenza nje bese ngithi ngayo ngithini lapha ngisole bese ngazi ngizokwenza njani uphindele emuva. Yeah, nami nginayo amaphutha konke ngibhala lapha especially Facebook ngiyibone ngathi ngiyabhala leya nto ayikho into engibhalayo ngiregretayo
angabe nawo sofa into engithi mangibhalile bese ngidinga ukuyidelete awunayo nje awunayo mhlawumbe unakho ukuthi ikhona into ongayisho to abantu abawusaziwayo ukuthi mhlawumbe bayigada ngoba phela kokunye umuntu ukabhale ngona mhlawumbe ediniwe manje ejabulile manje ngakusasa sekuwukuyi mina ngiyabheda-ke ngoba ngithi umuntu akenza into ayibonayo azizwa ngaphakathi kuyo nginemfundiso embi kabi umuntu ngifisa enza into ayifila ngaphakathi obegcineni kosuku siphila kayi-1 angizukwenzela lutho mina whether ngiyakuthanda ngikuthanda angisizi ngalutho umuntu akenza into ayithandayo makuthi akaphumula iy'mpahla beka ikhamera ahambe nqu akenze ngiyabathanda bonke nje abantu abenza into abayithandayo ngibe ngiyamsupport not ukuthi ngizothikha ulike kuyo yonke into kodwa nje umuntu owenza into ayifila ngaphakathi ngiyambona ukuthi lo muntu uyiposte lento uyikhiphe enhlizweni yakhe akenzeli omunye umuntu akenza into ayithandayo akubonayo lento ukuthi izomsiza sisezweni elinjalo kahle kahle liyabasiza amabhinca kodwa lento umuntu uyabheka ukuphila ukuposta uyabona ukuthi kunjani ufuna ngokusisa social media umuntu ovoice out into engaphakathi enhlizweni yakhe ave uthola ama likes amaningi so abantu ababeyibona umuntu makuthi hey mina ngibheda ngempela umuntu makuthi besho into ayithandayo uma kubonze lento izomsiza because umuntu uyakuthanda akakuthandi akakwenzeli angikhumbuli kuthiwa mina ngisizakele nje ngomuntu ukuthi uyangithanda so ngabe kufanele ngenza into ejabulisa imizwa yami ngiyayenza so kubalulekile njengamanje ukuthi mhlambe ke usitshele about ukuthi ubingelela njengoba njena sekuye 2024 unyaka uyaqala abantu bathi baba nama resolutions abanye bathi baba nama plans abanye bathi kuba nama board ake sizwe la ukuthi wena uhleleni kulonyaka ikakhulukazi ngento ethinta umculo nomsebenzi wakho eradweni njengoba ngikutshela ukuthi umculo khona omunye ozophuma ngizorelease abantu nje balindele I'm coming and bazojabulela kakhulu ngicabanga ukuthi noma bethiwa umthande Maskandi the way ngicokoze ngakhona kule EP you're gonna love it yes uzoba kwezinye izinto abantu bazongithola entweni eningi ezahlukahlukene njengoba ngisho nje ukuthi emabhizinisini ngikhona balindele okuningi ikeke nje ubunyaka nje uqala abafethu kuningi ukugcina nathi qhama sikwenza sesingakwazi qhama uNkulunkulu uhlezi siphi izinto siyamukela nje siyamseva yami okay mhlawumbe mangabe sesogoqa ke ungangazisa mhlawumbe ukuthi sikuthola kanjani kuma social media ngoba ngiyafisa ukukulandela ngoba awulandeli social media cha angisho mina sengisho babukeli sengizoshuka phela ngapha awu because ngihleze kubona ama video akho ku TikTok Instagram ngenze into engekho cha isho ngizelana no ngikhona TikTok ngikhona kodwa ke ubingelela_bings kuzoba Twitter @bingelela Facebook Bingelela Bings Mpanza Instagram thini bingelela_SA ngidlalela ngasikhatsini emsakazweni ngabo 9 to 12 Saturday siyanga ngoma lindele EP yami music online Bingelela Mpanza ithuba sibonge igama kusihle kanti sihlezi nobingelela uBings wakwaMpanza igama lohlelo uLozolo salutes